Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Ubevele namacala osolwa ngokunquma omunye uqhoqhoqho endaweni yokucima ukoma. Kuzodingeka izigidi zokulungisa umonakalo ezikoleni kanti kushona oyedwa kuphaphalazi iloli lingena emzini omuntu. Izindaba ze1KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kuvela ukuthi ubevele ngaphandle ngebheyili ngamanye amacala obugebengu wesilisa osolwa ngokubulala uThabani Ncanana obeneminyaka engama-21 ubudala wasemavamhlophe empangeni enyakatho nelikaMthaniya ngokumgwaza waphinde wanquma ke uqhoqhoqho. Lesigameko senzeke esitolo esidayisa utshwala esikude buduze nasekhaya nesenzeke ezintatha kuzosa kuba umgqibelo. Bekusekuseni ngovivi ngomgqibelo ngesikhathi ke umndeni wakwaNcanana emevamhlophe uthola ke ucingo olunezindaba zokuthi ke elinye lamawela kulomuzi selithole ukugaza lashona esitolo seduze nekhaya. Ilungu lomndeni lichaza ngabanzi ngokwenzeka. Besilele la ekhaya isikhathi ngabo past 2 kuzosa kube isonto ekseni sathola i-call komunye omakhelwane wathi kunomfana la oyiwelela ekhaya kwaNcanana oseshonile abo ade belapha la ebhaka kwamaphobosa. Aphuma ke wathi kunomfana lo osegwaziwe la ogazwa ukhanyisani benosandi bakwasithole. So ke uma sigijima siya lapha endaweni yesigameko siyafica ngempela umfana uselele ushonile. Umfana ugwazeke kabi ke nokho ngoba amanxeba umfana agwazeke kuona amabili lila entanyeni bese kubayileli la emqaleni ke lamnquma uqhoqhoqho umfana. So ke kwasiphatha kabi nje komndeni thina lokho. So ke sahlala lapha yakwafika ke ivan wafika nemochari van wafika nayo umseshi wecala ke and akekho umuntu lapha owayelapha esitolo owayengasho ukuthi akambonanga umuntu wabulala umfana. Bonke abantu ababelapha esitolo basho bathi bambonile umuntu wabulala umfana. uThabani Sandiso Ncanana okuyena koshonile kubikwa ukuthi wenza umatriculation ngonyaka wedlule esikoleni eBhekeshowe. Kwenzeka lokhu nje futhi lo mndeni ubusanda ke kufihla ubaba kuleli khaya ngenyanga kaApril. Kuvela ukuthi ke umsolo ohamba phambili ekubulaweni kukaThabani ubevele engaphandle ngebheyili ngemuva kokuboshwa kwakhe etholakala nesibhamu somtshontshwa namanye amacala. Umuntu owumsolo kuleli cala okuwusandi waboshwa ngalolo langa langakusasa isigameko esenze ngeintatha ngoba abantu ababembonile abafana ayebahubha behujwa ukhanyisani nayo usandi bababona and bakusho kuyacaca kumphenyo wecala ukuthi abantu ababulala umfana ilabo ukhanyisani nosandi bakwasithole. So nabanye abantu ababekhona lapha ababezoyiphuzela nawo basho basifonela nxa zonke bathi namba abantu ababulale umfana. Ngicabanga ukuthi ubufakazi balicala buphelele bonke ngoba abaseshi umfana washo wathi umese ubeke ekhaya emva kwendlu and bahamba abaseshi bafika umese bawuthola nayo yonke into nalempahla ayigqokile bayithola. Lo mndeni uthi ke ubusalindele elikhulu kulomntwana njengoba kubesanda kuqeda umatriculation wakhe bathi ke bafisa ukuthi ke kwenzeke ubulungiswa kuleli cala. Siyacela nje ukuthi mhlambe njengomndeni ukuthi kuleli cala siyathi mhlambe ubulungiswa buzoba khona ngoba sibhlungu ngalendlela ukuthi ke asazi ngoba ukuthi yini le ababexabane ngayo kangaka ongadala ukuthi manje kuzobe nesihluku esingaka umfana ashona ngaso. Amaphoyisa asiqinisekisile sesigameko asakuveza ukuthi abasolwa kuleli cala basavalelwe njengamanje. Sikhona isigameko esinjengala leso esenzeke lapha emevamhlophe kwenye amathaveni lapha. Amaphoyisa sempangini ke ambophile umsolwa uvelile enkantolo yasempangeni izolo. Basamqumile ngaphakathi elindele ukufaka isicelo sebail. Lesi case indaba z1KZN TV nginguSamngeliswe Nqulunga ngisempangeni. Ilinganiselo ku7.5 million wamarandi imali ezodingeka ukulungisa umonakalo owadalwa yisiphepho esikoleni iTight Combine oThongathe eThekwini. Lokhu kudalulwe ungqongqoshe omnyango wezemfundo esifundazweni uSipho Hlomuka ngesikhathi ke ehlola isimo saso kwaziseke namhlanje abafundi babuyele ezikoleni. uHlomuka uveza ukuthi ke lena imali umnyango obungayihlelele.
Umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uzophoqeleka ukusebenzisa imali ezigidi obungayihlelele ukulungisa ke umonakalo owadalwa yisiphepho sangenyanga edlule ezikoleni ezindaweni ezahlukene esifundazweni. Lesikolo nje sisodwa imali estimatile is 7.5 million. Ukusho kona ukuthi iningi imali ezofakwa la ekade ingabhadethelwanga. Angakhuluma nezinye izikolo okusho kona ukuthi sisebenza ngemali ekade ingaplaniwe sithatha kwenye indawo siyifaka ngapha kubalekile ukuthi i-teaching and learning affected. Lesikole singezinye zezikhahlamezeke ngesikhathi sihlasela isiphepho ngasekuqaleni kwenyanga edlule. Uthisha nhloko waso uvezeke ukuthi amabloho ayishumi akhahlamezeke ngokuphephuka kophahla nokunye. Uphindeke wabalula ukuthi yize kungenzeka kusheshe ukulungisa lokhu bakhathazekile ke ngenqalazinda yokufunda ikakhulukazi yalabo ke abafundela isayensi nobuchwepheshe besimanje manje okusazothatha iminyaka eminingi ukuthi ke iphinde ibuyele esimeni. There's 10 blocks and all 10 blocks have had some degree of damage. Some not so bad, but some very bad. The science, the laboratories are damaged. All the various libraries that we have are damaged. The entire admin block roof was removed, so damaged. The entire IT lab is damaged. So in terms of these various specialist rooms, nothing has been untouched. Everything has suffered damage. So in terms of the reconstruction, whilst classrooms may be easy to reconstruct, most cases it would involve getting the roof sorted out, electricity infrastructure and the furniture. But the specialist labs with the equipment, etc., may take a bit more time in order for it to be restored. Njengoba namuhla bekungusuku lokuqala abafundi bebuyela ezikoleni ngemumva kwamaholide asebusika kuphoqeleke ukuthi ke abafundi abenza amanye amabanga kulesikole bangalibhadi esikoleni ngenxa yovalo kubazali ngokuphepha kwabo. What you see today, the number of students are only matrics. I think there must be 1 or 2 that were grade 11s or so, but majority of the matrics have not shown up. And I boiled that down to being fearful. They're not too sure as to how safe they are here. But what I can say is that it's encouraging to see that there's fencing being put up. And so the children's safety is being put as a number 1 priority. I think majority of the matrics are concerned as to how on earth is learning going to take place in container offices, but learning will go on. With or without shelter, learning takes place. Our history, our proud history dictates that. And I did have a word with them, that the fact that you have shelter, you've got chairs, you've got desks, you've got educators willing to teach, take advantage of that. Uvezeke ukuthi bakwazile ukuqinisekisa ukungaphazamiseki kokufunda nokufundisa kwezinye izikole ezaphazamiseka ngesiphepho. Endabeni ze1 KZN TV kubikuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Ingozi yeloli elishayise umuzi ishiwe wesifazane eshonile. Lengozi ke yenzeke enkanyezini eMkhambathini kubikwa ukuthi iloli liphaphalazile emgaqweni owehlelayo layoshayisa umuzi obuseceleni komgwaqo kwalimala kabi umama womuzi washonela endaweni yesigameko kwathi umzukulu bese egumbini lokulala wasinda. Ilungu lomndeni ke lithi okubaphatha kabi kakhulu ukuthi iloli lena eyasezweni langaphandle futhi ayigunyaziwe ukuhamba emgaqweni omncane. Endlini yakwabo bese kuyena kuphela besesele even ingane zabafowabo nodade wabo bese ikhala kuyena ezo-anti besasele nje emndenini. Sikhulu isililo ngokudlula emhlabeni kamama wakwaZimu kulandela ukulimala ngesikhathi umuzi wakhe ushayiswa iloli. Indodana yakhe uSithembiso Zimu uthi wafonelwa ngesonto ntambama. Uma ngifona komakhelwane bayasho ukuthi kwavele nje kwaqhamuka i-truck ligijima nje lavele la speed off lazogibela phezulu kwendlu ngaleso sikhathi. I think it was around 4:45 if ngalenza iphutha ntambama and ngaleso sikhathi okusho ukuthi isection yashayiseka isection yasekitchen la khona uma ayebhizi khona elungisela isapha epheka nje kahle so lafica yena esekitchen hlanhla leyo babebabele endlini kuyena nomshana wami olwethu then olwethu yena wayengasekameleni okusho ukuthi yena wasinda kanjalo nje wasinda ngokulambisa but unfortunately umanje was declared deceased on the scene. uZimu uthi okuseqhulwini ukufihla umama wabo ngesizotha
bese belandelela indaba yeloli. If it wasn't for e-community ngabe le truck ekade lathathwa lahamba whereby it's not even registered here in South Africa. I-truck uqhamuka ngaphandle kweborder. Kuthiwa the company is registered yase Zimbabwe but the owners are in Zambia. Yabona nje it is a mismatch because kushaqile nje kakhulu but nje okwe-truck ngoba i-truck lona akulona elala ngicabanga ukuba nanisalibona lisahlela umphakathi uthi awudedeli up until abanikazi balo they take full ownership of the entire incident ukuthi why i-truck engafanele ngabe lihamba nge-off-road esemphakathini lithola lingapha ngaphakathi emphakathini. Uthi babhlungu ngokuthi umama wabo angeke sawubona umuzi abamakhele wona. Lesimo lesi thina sesiphuca umzali and nayo manje wabaphuceka ithuba lokuthi akwazi uku-experience ikhaya elifudumele alakhelwe yingane zakhe ngethukuthuku zakhe because if ngakulandisa nje kukhulu thina umzali uthi asenzele kona sisafunda isikole edayisa edayisa emgaqweni edayisa ice block nama chips just to make sure ukuthi myself and my sister we do get the best education. Umphakathi utshengise ubumbano waxhasa lo mndeni. So abantu babalegcekeni umphakathi uyaxhasa ekutheni uphahla liphakame uma akwazi ukuphumela ekhaya elinezizotha. Umasipala uMkhambathini uthi umgwaqo uyadinga ukulungiswa. Lo mgwaqo kwenzeke kona ingozi uP566 okuyiwona besivele sicelile ukuthi kube nama speed humps kube nama guardrails. Umphakathi uthi unqabile ukuba kuthathwe iloli kuze kuba abanikazi balo bayaziveza ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube enkanyezini Mkhambathini. Umasipala weTheku kuphiko lomnyango wezokuvakasha uthi yize sehlile isibalo sabantu ebebelindelekile kwimpela sonto ye-Hollywood Best Durban July kodwa ke lo masipala uthi uculisekile ngendlela imicimbi ehlukene ehambe ngayo. Zilinganiselwa ke ku-45,000 izivakasha bezilindelekile kulomcimbi kodwa ke kwagcina kufike ezilinganiselwa ku-36,000. Idolobha iTheku belimatasa kakhulu kulempela sonto esiphuma kuyona ukusuka ngosuku lwangolesihlanu kanti nasosukwini la izolo kuney'ndawo zobumnandi ebeyikade isanayo imicimbi. Lempela sonto bekuyimpela sonto ye-Hollywood Durban July kodwa bihambisana nemicimbi yahlukene ey'ndaweni ey'ningi kuzona okholelwa ukuthi zingezinye ey'dlala indima ukukhulisa umnotho waseThekwini. Sikhuluma nethimba lomnyango wezokuvakasha edolobheni iTheku bathi baculisekile ngendlela impela sonto ehambe ngayo. Sijabulile kakhulu konke kuhambe ngohlelo uqala ngawo uLwesihlanu njengoba usho ukuthi sasibeke kwindawo ezahlukene zeTheku imikhangiso ehlukene edayisa lona iTheku njengendawo yezokuvakasha konke kobe kuhleliwe kuke kwaba impumelelo kakhulu. Sijabulile yize bekade lindeleke ivakasha elinganiselwa ku-45,000 kulonyaka kube nezivakashi ezilinganiselwa ku-36,000 ebekade ithamele wona lo mcimbi. I-report ephelele sisayilindele okwamanje kodwa sibheka ngokuhlukahlukana kwezinto. Mongabheka i-venue ye-event kube khona ukwehla okuncane from 45,000 to 36,000 kodwa musubheka isibalo samahhotela sinyukile okuyinto enhle kakhulu ke kuthina lokho ngoba kusho ukuthi noma i-event ibingagcwele ngale besibheke ngayo kodwa okwezokuvakasha zona zikhulile kakhulu. Siyakujabulela lokho. Ngokwesibalo sokuvakashelwa kwamahhotela sinyukile kulonyaka. Unyukile kakhulu from 65% ukuyela ku-80% amahhotela wethu iTheku lilonkana kuhlanganisa amahhotela nama-B&Bs nakho konke but futhi nakhona mawuqhathanisa u2023 no2024 ibalo ziyasho ukuthi kusukile from 248 million to 271 million in terms of i-economy nokukhula kwayo kule phela sonto nokulungiselelwa kwayo. So kakhulu ukhona umehluko wenzekile. Ukhumbula ukuthi manje ezokuvakasha zivulelekile ngokuphelele. So konke lokho kwenza umehluko omkhulu ku-Durban July. Siubonile kodwa ke njengoba ngisho ukuthi ama statistics agcwele nabhekisisiwe nahlolisisiwe sisawalindele. Ngutebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV uChannel 261 ngiseThekwini. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze ngemuva kwalo.
Siyakubingelela sekwamukela mungabe ke usanda kubukela izindaba zethu amukela nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Ubevele namacala osolwa ngokunquma omunye uqhoqhoqho endaweni yokucima ukoma. Kuzodingeka izigidi zokulungisa umonakalo ezikoleni kanti kushona oyedwa kuphaphalazi iloli lingena emzini omuntu. Sinzima isimo esibhekene nomphakathi wakwaMadlala okhalweni ku Ward 25 ngaphansi kamasipala iRenkonyeni ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba sekuphele iminyaka engaphezulu kwe10 bengenawo amanzi. Ilungu lomndeni uWinnie Madlala uthi baphoqeleka ukubanga amanzi umvula kanye nemfuyo kanti ke futhi nomfula bakha kuwona awuphephile namanzi awahlanzekile. Uphoqeleka ukubanga amanzi umfula nemfuyo umphakathi wakaMadlala okhalweni ku Ward 25 ngaphansi kwamasipala iRenkonyeni njengoba bethi sekuphela iminyaka engaphezulu kwe10 amanzi engaphumi empompini. Lo mphakathi uthi balelwa ku60 kuya ku65 imizi engenawo amanzi kanti kade babexhumana neziphathimandla ukulungisa lolu daba kodwa kulungi. Ingesibhekene naye kakhulu amanzi aphela la ngabo 2013 to 2015 kwahamba bephuma ebusuku anqamuka ekseni aphuma ebusuku anqamuka ekseni kusukela la nje ko 2017 azange aphinda aphuma besikha la lemfuleni lesikha njengoba lamanzi ephela funakala simbe sibaningi yonke le ndawo kuyoshona lezansi sinawo amanzi sonke sikha kulamanzi uma kuyebusika kanje izimfuyo yonke sixova nayo siphuza nayo funakala uvuka ebusuku yokhamazi ngoba ekseni ngeke usawathola edungekile. Uthi sebeyenzile imizamo yokukhuluma neziphathimandla kodwa basizakali. Sakhuluma neziphathimandla manje khona la nje ngaphesheya osebenza ogwini. Hayi vela athi kwathi sakhuluma nekhansela la bithi kuze kube manje. Elinye ilunga lomphakathi lichaza ubungozi bokusebenzisa umfula bakha kuwona. Sikha amanzi amngcolile lehloboni mangalisa kumanje nje angani imfulade swakha ngcolile asanelisekanga ngalamanzi esiwadlayo cause amathephi kade agcina more than 10 years engekho amanzi kule ndawo yethu. Khona nenyoka yabonakala la enkulu kuthi umonya lolo ligunya abantu so nje sinenkinga kakhulu siyadinga nje usizo. Elinye ilunga lomphakathi lithi sebebadala ukuthi bangabhekana nomnzima bokukha amanzi emfuleni. Uthi sinzima isimo ababhekene naso. Sikha amanzi kanzima sibadala kukezansi lapha sikwazi ukuyokha amanzi maniyamba futhi funa niyambe nibe baningi ngoba phela nisaba nalenyoka le evukayo ukuthi mayivuka ongcono ibone omunye noma ibone omunye umzima nje bukhulu esibhekene nawo namanzi lawo esiwadlayo akube ezinganeni zibe nerash shuthi akekho right kahle kodwa manje ayikho into esizoyenza ngoba siwathola amanye. Imizamo yokuthola ukuphawula kwamasipala ukuthola ukuthi ngabe bayazi ngenkinga ebhekene nalomphakathi bebethembisile ukuphawula kodwa kwaze kwashaya isikhathi sokuthi siye emoyeni bengakabuyeli kuthina. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngikaMadlala okhalweni. Uhulumeni usaqhubeka nokulekelela imiphakathi ethintekile ngesikhathi kuhlasela izikhukhula esifundazweni KwaZulu-Natal. Lokhu ke kuvele ngesikhathi umasipala wesifunda uthukela uhambisana ke nabe the South African Red Cross Society kanye nenkampani ephehla ugesi kulelu Eskom benikele ngokudla izinto zokugeza kanye nezinto zokulala endaweni yaseLoskop emndenini ke elinganiselwa ku51 kanti uEskom uzolekelela ekulungiseni ugesi kwimizi ethintekile. Umasipala wesifunda uthukela uhambela indawo yaseLoskop ngaphansi kamasipala inkosi Langalibalele lapho benikele khona ngezinsiza emndenini eyathinteka ngesikhathi sesachotho esasikade sihlasela isifundazwe KwaZulu-Natal. Namhlanje size somkhandlo sothukela sibamsene nomasipala walapha inkosi Langalibalele kanye nabe Red Cross kanye noEskom size kule ndawo yaseLoskop ukuzolekelela kulabo ababekade bethe ukukhahlamezeka ngesikhathi kuvela inhlekelele ezikhukhula ngesikhathi esiphambilini. So ke bathi mangabe kwenzeka lenhlekelele sase siphuma ke sothukela siyofuna usizo sase sihlanganisa ke izandla no Red Cross kanye noEskom ukuthi kube khona isilekelela ngako kulabo abaphazamiseka. Baningi kakhulu ke izolo siqalile kwamanye amaward akhona lapha inkosi Langalibalele
namhlanje size kwenye ku2 ke sizosiza abantu bakhona njengoba silapha ke namhlanje khona izinto esizobanikeza zona sikwazile ukubatholela izipontshi no blanket ukudla izitofu bazokwazi ukuthi basizakale abantu bakulendawo. Umeya walesi sifundo uqhubeka ngokuthi abantu abahlomlile balinganiselwe 70. Namhlanje sibheka ukuthi bangaba la 70 abazothola lokho kuzokwenza ukuthi ke isibalo sayizolo nesanamhlanje sikwazi ukufika close to 150. Kanti inhlangano the South African Red Cross ibe isinxusa abantu kuba beqikelele njengoba sekuyisikhathi semlilo. Sifisa ukuxwayisa kakhulu imphakathi ukuthi nayo ineqhaza engalibamba ekutheni imlilo ingaze i-affecte imndeni. Abantu izinto esiyazi esikhule yenza ukuthi abantu bangashisa amabhande ngenkathi nje kusaphephile kungakafiki umoya nomlilo. Abantu bashisa amabhande ukuze khona imizi yabo ingathinteki. Isikhathi esiningi abantu makusuke sekubanda abanye baze bagcina sebesebenzisa lekho sekubiza ngokuthi oqhwasha. Okubuye kwesinye isikhathi kudala ingozi kwesikhathi utheni kuze kugcine kube khona imlilo kushimizi yabantu. Bagade nezingane ezingadlali ngemlilo omentshisi. Konke lokho nje bagcine kuphephile kahle. Siyafisa kakhulu ukuthi umphakathi wazi ukuthi uneqhaza elikhulu ngalibambe ekutheni singagcini siba nezinhlekelele ngendlela abaziphatha ngayo ngendlela abenza ngayo nokulalela kuma bekusokhishwa futhi izixwayiso. Abanye balabo abahlomulile bathi nakuba izindlu zashaka kakhulu kodwa ukusondela kamasipala wesifunda kuyabanikeza ithemba. Ngesikhathi ngalimala kakhulu ngoba ngangino 2 room kwabhidlika ikhishi kwasala lele linye room nakhona kwaphoqa ukuthi ngizama ukuthi siphinde silishayele silibuyele namanje akabuyeli kuloku yilo 1 room nje ngamosheka kakhulu kodwa nje abasenzele kona ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ababusise nabo. Thobeka Dladla endabeni ze1KZN TV ngibika ngiselo scope. Umlilo wequbula ushiye ekhalo kwizindawo eziningi esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba bekunomoya omkhulu ngempela sonto. Umndeni wakagazwe ezinyosini eShowe ngaphansi kamasipala uMlalazi ulahlekelwe ke yilungu lawo eledlule emhlabeni emva kokusha nendlu lizama ukukhipha okuthile. Kanti eminye imizi ilahlekelwe yimfuyo, amahlathi nezindlu okucekeleke phansi. Izindawo eziningi esifundazweni KwaZulu-Natal zihlaselwe umoya onamandla noholela ekutheni kudaleke umonakalo omkhulu okuhlanganisa nomlilo oshiye ekhalo ezindaweni eziningi ezakhele lesi sifundazwe. Umndeni wakagazi eShowe ushiwe yilunga lomndeni nokubaba kwekhaya umuntu kaBongwa Gazu oneminyaka ngama-67 noshiswe umlilo waphinde wawelwa yindlu ezama ukukhipha okuthile ngaphakathi. Lo mndeni usucela usizo lokufihla ubaba ngesizotha. Sivuke sekukhanya umlutho ungasethoze savuka sacima nobaba futhi ubaba aphuthuma endlini. Bese uyothatha futhi okubaleke ngoba ufike wangena wathatha ingubo wayibeka eminyango ingubo yakhe okulala futhi washona phakathi ke nje nongena phakathi kokheleka ingubo angasakwazi ukuphuma kwahileka ke. Babe sifisa ukuthi masipala usilekelele because izinto zababa zishile asiboni lutho nje kungadingeka ukuthi mhlambe sibone ube udlala noma sicwabisana bengawudlala bese ngathanda ukuthi besixhase ulungiselela umncwabo wakhe ukuthi ube right. Imeya umasipala uMlalazi ukhansela QT Xulu ihambele amawadi ahlukene ukubheka umonakalo odalekile njengoba kushone ilunga lomphakathi kwasha nezindlu namahlathi kanjalo nemfuyo kwezinye izindawo. uXulu uthi bexhumanile nobuholi besifundazwe njengoba beqhubeka nokubheka umonakalo. Ngenxa yokuthi akabange sakwazi ukuphuma ngesikhathi indlu isha. Kodwa ke sazoqhubeka ke sihamba ke nakweminye imizi. Konakele impela ngoba kukhona nanemfuyo elimele eshile kanye namahlathi ke ashileke abantu abayiphilisa ngawo. Kwaze kwasha nezimoto ke lezi abathutha ngazo umphakathi. Ngisazosuka ke la ngihambele ke kulezi ezinye indawo njengazo la kushe khona imoto ngizogcina ngifikile khona. Umphakathi uphinde waxwayiswa ngezinto okumele uzenze ukuze ungabe isisulu zomlilo nokudala umonakalo. Impela zikhona inhlelo esinazo ukuthi sazise ubuholi besifundazwe ikakhulukazi njengoba besenza ucwaningo udisaster wethu ngaphakathi ukuze bese sibanikeza inani lemizi yawo wonke uMlalazi ukuthi bangaki. Kodwa ke nayizolo ngike ngaxoxisana nabo ubuholi besifundazwe eminyango eqondene ukuthi kunesimo esinjeni. Nabo ke bethembisa ukuthi ke bazo
khona abazongenelela ngakho ukusiza abantu esigabeni umsakazi somlilo ukuthi umlilo mawuqhamuka kude abantu abahlangane bakwazi umlilo ukuhlangabeza ukuze ungazufika emakhaya ngoba umlilo uqala ekseni baze balala umlilo ulokhu uza nene bese kuthi ebusuku abasakwazi ukuyisiza. Kanjalo nomnyango ozokuhlaliswa kwabantu usuphawulile ngalezi inhlekelele ezenzeke kulesifundazwe kakhulukazi esifundeni King Cetshwayo, uMkhanyakude, uMzinyathi kanjalo naso Thukela. Ungqongqoshe usekhiphe istatimende azisa abantu baKwaZulu-Natal ukuthi kunethimba eliholwa inhloko yezomnyango wezokuhlaliswa kwabantu uMduzungu eseliphumile uqinisekisa ukuthi iqoqwa yonke imininingane yemndeni ehlukumezekile emva kokuthi kube nequbula lomlilo eshise izindlu endaweni ehlukahlukene lapha ke eKing Cetshwayo district. Uma ubheka lapha koMlalazi sithole imbiko yokuthi kunemndeni engaphezulu kwa-21. Ezindabeni ze-One KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eShowe. Ake siphinde futhi sihlabena nali ikhefu sihlangabezene nengosi yezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya. Sekubingelela ke siyawamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili namhlanje. Ubevele namacala osolwa ngokunquma omunye uqhoqhoqho endaweni yokucima ukoma. Kuzodingeka izigidi zokulungisa umonakalo ezikoleni kanti kushona oyedwa kuphaphalazi iloli lingena emzini omuntu. Kuleli liqophelo singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.13 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.62 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-23.22 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu-$2,363.28 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u-$85.75 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lesizwe lakuleli lombhoxo amabhokobhoko uResi Erasmus umemezele iqembu elingashintshile elinesipiliyoni nekuyilona lehlule iIreland ngo-27-20 emidlalweni weCastle Lager incoming series obuse ePitoli ngempela sonto. Lamaqembu azophinde egijimisane uma esebhekene eHollywood Kings Park eThekwini ngomgqibelo. Amabhokobhoko angompetha kuyibhola lombhoxo emhlabeni bekuyiwona ke noma ke bekumdlalo wawo wokuqala selokhu ke anqoba indebe yomhlaba. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi kusasa kanye nethimba ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.